Isambulo isahluko seshumi nesithupha. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ethempelini, lithi kuzo izingelosi eziyisikhombisa, "Hambani nithulule emhlabeni zitsha eziyisikhombisa zolaka lukaNkulunkulu." Eyokuqala yaya-ke yathululela isitsha sayo emhlabeni. Kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Neyesibili yathululela isitsha sayo elwandle, lwase luba yigazi elinjengelofileyo, nakho konke okuzwayo okuphila elwandle kwafa. Neyesithathu yathululela isitsha sayo emifuleni nasemithonjeni yamanzi, kwase kuba yigazi. Ngezwa ingelosi yamanzi ithi, "Ulungile wena okhona nowawukhona, oNgcwele, ngokuba wakunquma lokho. Ngokuba bachitha igazi labangcwele nelabaprofethi, wabanika ukuba baliphuze igazi, bakufanele." Ngase ngizwa i-althare lithi, "Yebo Nkosi Nkulunkulu Mninimandla onke, ziqinisile zilungile izahlulelo zakho." Eyesine yayisithululela isitsha sayo elangeni, lase linikwa ukubashisa abantu ngomlilo. Abantu bashiswa ngokushiswa okukhulu, kepha bahlambalaza igama likaNkulunkulu onamandla phezu kwalezi zinhlupheko, kodwa abaphendukanga ukuba bamdumise. Eyesihlanu yathululela isitsha sayo esihlalweni sobukhosi sesilo, nombuso waso wenziwa mnyama. Baluma izilimi zabo ngenxa yobuhlungu, futhi bahlambalaza uNkulunkulu wezulu ngenxa yobuhlungu babo nangenxa yezilonda zabo, kepha abaphendukanga emisebenzini yabo. Eyesithupha yathululela isitsha sayo emfuleni omkhulu i-Ewufrate, kwase kusha amanzi awo, ukuze indlela ilungiswe amakhosi avela empumalanga. Ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago, nasemlonyeni wesilo, nasemlonyeni womprofethi wamanga onomoya abathathu abangcolileyo befana nezinxanxa. Ngokuba bangomoya bamadimoni, benza izibonakaliso, baphuma beye emakhosini ezwe lonke ukuhlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu uMninimandla onke. Bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo. Alonde izingubo zakho ukuba angabi ngohambaze, baze balibone ihlazo lakhe. Wayesebahlanganisela endaweni ethiwa ngesiHebheru iHamagedoni. Eyesikhombisa yayisithululela isitsha sayo emoyeni, kwase kuphuma izwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi lithi, "Sekwenzekile." Kwase kuba khona imibane namazwi nokuduma kwabakhona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo. Selokhu kwabakhona abantu emhlabeni ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Umuzi omkhulu waba yizinqamu ezintathu, nemizi yabezizwe yawa, neBhabhiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu ukuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Iziqhingi zonke zabaleka, nezintaba azifunyaniswanga, isichotho
esikhulu esisinda njengethalenta sivele ezulwini sehlela phezu kwabantu. Abantu bamhlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho, ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu. Isambulo, isahluko 17. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa, yakhuluma nami. Yathi, woza lapha ngikutshengise ukwahlulela kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni bedakiswa yiwayini lobufebe baso. Yayisingiyisa ehlane ngikumoya. Ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu, sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani nangamapharele, ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi, iBhabhiloni elikhulu, unina wezifebe nowamanyala omhlaba. Ngase ngibona owesifazane edakiwe yigazi labangcwele negazi labofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona, ngamangala ngokumangala okukhulu. Yayisithi kimi ingelosi, umangalelani na? Ngizakukutshela imfihlakalo yowesifazane neyesilo esimthweleyo, esinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Isilo owasibonayo sasikhona, asisekho, kepha sesizakwenyuka siphume kwalasha, siye ekubhujisweni, nabakhileyo emhlabeni bayakumangala labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelwa izwe. Nxa bebona isilo ukuthi sasikhona, kepha asisekho, kanti sisazokuba khona. Nansi ingqondo enokuhlakanipha. Amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa, lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo, futhi zingamakhosi ayisikhombisa. Ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. Nanxa isifikile kumelwe ukuba ihlale isikhashana. Nesilo esasikhona, kepha esingasekho, singesesishiyagalombili, sikuwo ayisikhombisa, siya ekubhujisweni. Izimpondo eziyishumi owazibonayo zingamakhosi ayishumi angakamukeli umbuso, kepha amukeliswa amandla njengamakhosi, ihora linye kanye nesilo. Lawo anomqondo munye anika isilo amandla nokubusa kwawo. Ayakulwa newundlu, newundlu liyakuwanqoba, ngokuba liyinkosi yamakhosi nombusi wababusi, nabakanye nalo, ababiziweyo nabakhethiweyo nabathembekileyo. Yayisithi kimi, amanzi owabonayo lapha, sihlezi khona isifebe, angabantu nezixuku nezizwe nezilimi. Izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo, lezi ziyakusizonda isifebe, zisenze incithakalo, sibe yize, zidle inyama yaso, zisishise ngomlilo zisiqede, ngokuba uNkulunkulu ukufakile ezinhliziyweni zazo
ukuba zenze umqondo wakhe, ziwenze umqondo munye, zinike isilo umbuso wazo, aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Owesifazane owambonayo ungumuzi omkhulu onombuso phezu kwamakhosi omhlaba. Isambulo, isahluko 18. Emva kwalokho ngabona enye ingelosi yehla ezulwini inamandla amakhulu, nomhlaba wakhanyiswa ngokukhazimula kwayo. Yamemeza ngezwi elinamandla, yathi, "Liwile, liwile iBhabhiloni elikhulu, selibe yindawo yokuhlala amadimoni, nendawo yokubopha bonke omoya abangcolileyo, nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. Ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo, namakhosi omhlaba afebile nalo, nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo." Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini, lithi, "Phumani kulo, bantu bami, ukuze ningahlanganyeli nazo izono zalo, ngokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Ngokuba izono zalo zifinyelele ezulwini, noNkulunkulu wakhumbula ukungalungi kwalo. Buyiselani kulo njengalokho lona likwenzile, niphinde kabili okwemisebenzi yalo esitsheni elalixuba kuso, xubani kabili kuso. Ngokungangalokho elizidumisela tamasa ngakho, linikeni ukuhlupheka nokulila okungakho. Ngokuba enhliziyweni yalo lithi, ngihlezi ngiyinkosikazi, angisiye umfelokazi, futhi angisoze ngabona ukulila. Ngakho kuyakufika ngalusuku lunye izinhlupheko zalo, ukufa nokulila nendlala, futhi liyakushiswa liqedwe ngomlilo, ngokuba iNkosi uNkulunkulu elahlulelayo inamandla. Amakhosi omhlaba ayefeba nalo ehlala ngokutamasa ayakukhala ambongoze ngalo, nxa ebona umusi wokusha kwalo. Emi kude ngokwesaba ukuhlupheka kwalo, ethi, "Maye, maye kuwe muzi omkhulu waseBhabhiloni, muzi onamandla, ngokuba ngehora linye nje kufikile ukwahlulelwa kwakho. Nabathengisi bomhlaba bayalikhalela balililele, ngokuba impahla yabo ayisathengwa muntu. Impahla yegolide nesiliva, namatshe anenani, namapharele, nelineni elicolekileyo, nokububende, nesilikhi, nokubomvu, kanye nemithi yonke enamakha, nezitsha zonke zamazinyo endlovu, nezitsha zonke zomuthi onenani elikhulu, nezethusi, nezensimbi, nezetshe elimhlophe, nokinamona, nokunephunga elimnandi, nempepho, namafutha okuqhola, nenhlaka, newayini, namafutha eminqumo, nempuphu ecolekileyo, nokolweni, nezinkomo, nezimvu, namahhashi, nezinqola, nezigqila, nemiphefumulo yabantu, nezithelo ezazifiswa ngumphefumulo wakho zimukile kuwe, nakho konke okunonileyo nokucwebezelayo konakele kuye, akusoze kwabuye kufunyanwe.
Abathengisi balezo zinto abacitshisiwe yilo bayakumela kude ngokwesaba ukuhlupheka kwalo bekhala belila, bethi maye maye kuwe muzi omkhulu owawembethe ilineni elicolekileyo nokububende nokubomvu uvunule ngegolide nangamatshe anenani nangamapharele. Ngokuba ngehora linye nje ingcebo engaka ichithekile, nabashayeli bonke bemikhumbi nabo bonke abaya nomaphi ngomkhumbi namatilosi nabo bonke abasebenzelwandle bemela kude. Badazuluka bebona umusi wokusha kwalo, bethi ngumuphi umuzi ofana nalowo muzi omkhulu na? Base bethela uthuli emakhanda abo bedazuluka bekhala belila bethi, maye maye kuwe muzi omkhulu, abacebile kuwe bonke abanemikhumbi elwandle ngenxa yengcebo enqabileyo yakho ngokuba ngehora linye nje uchithekile. Thokoza ngawo wena Zulu, nani bangcwele, nani baphostoli, nani baprofethi, ngokuba uNkulunkulu uwahlulele waniphindiselela kuwo. Ingelosi enamandla iyakufukula itshe linjengelokusila elikhulu yaliphonswa elwandle yathi, ngokunjalo iBhabhiloni umuzi omkhulu liyaphonswa phansi ngamandla lingabe lisafunyanwa. Izwi lababetha ihabhu nelabahlabeleli nelababetha imitshingo namacilongo alisoze laphinda lizwakale kuwe. Namuphi umlumbi noma owaluphi uhlobo akasoze wafunyaniswa kuwe, nomsindo wetshe lokusila awusoze wabuye uzwakale kuwe. Nokukhanya kwesibane akusoze kwaphinda kukhanye phakathi kwakho, nezwi lomyeni nelomlobokazi alisoze labuye lizwakale phakathi kwakho, ngokuba izizwe zonke zidukisiwe ngokuthakatha kwakho. Futhi kwafunyaniswa kuwe igazi labaprofethi nelabangcwele nelabo bonke ababebulewe emhlabeni.